With that session manje ku-allocate 10 minutes per speaker la ngiyacela ukuthi ke ngoba isikhathi sami sesilimele manje it's 2:45 manje sesiyaphusha ukuthi sifinyelele kuvuthondaba esizingawo. Christian Church of Christ izikhonzi ngiyacela ukuthi ke uBishop SM Nkosi kube kuyozoqala angene 10 minutes, handing over of the bride, Lady Bishop Nkosi, welcoming of the bride, Pastor-elect Nokubekezela Khanyile, World of Mothers, Mrs. Nonhlanhla Khanyile, World of Fathers, Senior Pastor Phumlani Mlangeni, then after praise and worship, uPastor wethu uNomfundo Ziqobo. Ngiyacela ke sisukumise ke uBishop SM Nkosi.
bazalwane kancane nje futhi siyacela before ungwane engena nalo uhlelo sicelile bazalwane ukuthi asikwenzeni konke sikwenza nge-order badala se-Christian sicela nize ngapha and then manimuva into bazalwane akwenzeke ngokuthula nange-order kuzokhuluma umholi manje akungabi nesiphithiphithi nomsindo siyacela ukuthi kwenzeke lokho 3 seconds kube nje sekulungile.
Ngiyanibingelela bazalwane ukubenza bazalwane ukubenza kwinhloko yesonto ngiyabenzisa mshelo nami ngize kuwe ngiyazithola nawe mama ngiyabonga sesithi isikhathi ngasahlanganyeli nawe uNkulunkulu wenzele namhlanje ukuthi ngihlanganyele nawe ngibingelele abaholi obishopi senior bishops pastors or reverend abaholikazi ukuhlukana kwezihlalo zabo ngiyibukile indlu yonke lebazalwane ngesilungu ngazi bathi all protocol observe ngiyibukile yonke indlu bazalwane ngiyayihlonipha futhi ngiyibukile yonke indlu ngiyabonga ngihlale ngabonga kule sizwe lelijahile amen ngisaseduze kakhulu nalo baba wayemncane ilanga sasijapha umngcwabo ngangacabanga ukuthi sizophuma wathi umsheni relax saphuma kodwa ndatha ngiyabonga kakhulu bazalwane bese kuthi ngokhethekile ngibonga umuzi wakangobese ngiyahlonipha nani bantwana bami ngegama likaJesu bekufanele ngibonge nabaholi abasuka kude ngiyabonga nani inhloniphile abaholi abasuka kude njengoba nikhona ngegama likaJesu waseNazaretha bazalwane angizange uzofundisa isilungu isizwe kahle lapha kuthiwe amazwi okwakha asisho njalo amazwi okwakha mina emabito ami ngimangaliso Simon Mswati Ngozi amabito ami onke lapha lele sengendlela ukuthi nalabanye labapita namanye amabito bathi naleli bito balijayela abantu bathi usibani bani angisiye loyo namhlanje ufuna uqonde ukuthi mina Mangaliso Simon Mswati Ngozi ngiyabonga abantwana angeke ngichithe isikhathi eside kakhulu kodwa khona umuntu lococabo ngoba ngiswati vele kodwa ke uzozama ukuthi nami mhlambe kule 10 minutes ngisebenzisa 8 minutes ngihlale phansi program director ngakayi ake ngibonge lapha ku Mamo Xolo Bishop ngiyazi ukuthi uzobe ngizochaza ukuthi wayengibonga ngoba ube mhlambe ile ndoda ethanda ukuthi lokho ake ngiyobheka labo mama ake ngiyobonga ngabe nakudala ngafika ngazobonga kwakho mama kodwa ukuhlonipha lo mama kukhona umthandazo ake angithwala ngawo wazalwa ngigula 2020 ekseni ngalalanga ngayidolo gula sikhathi COVID uma eshaya icini eshayela maye endlini wakhuleka lo mama amagama engwakhumbulayo athi incebo yakho uNkulunkulu uyayazi ukuthi ihlelele wena ngiyabonga mama ngavuka
endlini lakho. Ngiyabonga mshini. Bazalwane abanogcobo banesiphiwo. Bazalwane khona into ongeke uyithathe umuntu. Noma singagcotshwa kwesinye isikhathi mhlambe umuntu adlale ngalo lolo gcobo luze bengathi ugcobo liyamoshakala. Kodwa uma kukhona isiphiwo sibalulekile. Ingakathi uPaula kwabaseKorinte ngibhekile iy'phiwo zenu. Iy'phiwo zenu ngizibhekile ngokwehlukana kwazo. Wasechaza uBhala ukuthi siphiwe ngokwehlukana. Ekugcineni besathi uPaula zonke lezi ziphiwo zenzele ukwakha ibandla. Zonke lezi ziphiwo lezi zenzele ukwakha ibandla. Mntanami sengikuwe kuwo lowo nyaka lowo uMaMxulu nje 2020 this boy wakwaNgobese ucela usukume kancane kuwo lowo nyaka loyo ngigula. Ngiyakhumbula befika endlini nebandla. It was the first time mangimuzwa lo mfana ekhulumile uNkulunkulu. Igama laJesu ngibonga. It was the very first time mina njengomlimi ngangibhizi ngihlanyela. Mawumlimi uhlambile uyanandelela la uhlanyele khona. Awuhlanyeli bese uyafulathela. Uyalandelela bheke ukuthi khamba kanjani. Ngenza njalo. Wangena lo mfana nebandla. Wakhuluma amazwi kaNkulunkulu. Ngihleli phansi. Shoppe. Ngihleli ngilalele bekhuluma. Wakhuluma ngezwi lo mntwana. Ngase-ke ngivuma kanje bazala. Kuzoba nje one verse. Nangu Jesu, nangu Jesu. Besigulane we 6 and what? Bethlehem Hospital. First day man figured the first one died. Second day the second one died. Baze baphela bonke. Ngavuma lesi sivumo. Bangikhipha kulelo ward bathi
washumayela lo mfana, washumayela. uNkulunkulu wathi nayo imbewu yakho isihlumile for Nkosi. Ngabonga ngathi thina nqotshiwe nawe uJesu yaphila. Ngathi uJesu yaphila. At the very same time ngathi sondela boy on your knees. Ngathi Nkosi busisa nalo uqobo. Phezulu lo mfana. Azange ngisalandelela negama lithe iBhayibheli akube aba nesikhathi bekholwa. Ngathi uNkulunkulu mhlambe ngenze iphutha kodwa kusho wena ukuthi nantu uqobo. Azange ngisabheka naloko mase ngimusisa ngathi ivangeli malihambe ngokuqonda. Hlala phansi manje. Ngathi ivangeli malihambe. Azange ngilinde ukuthi kugcwala abantu kodwa uNkulunkulu wathi manje kimi angithi ngumprofeti mina bazalwane. Cha kwakhona uNkulunkulu ngingumprofeti. Pure prophet. Othembe uNkulunkulu yena yedwa. Mntanami uNkulunkulu akabusise. Ufike emncane. She's coming from my Sunday school. From my Sunday school. Mthuke nje masebethi. Uselotsho lokho ngathi hayi. Usekhulile ukho. Hawu ukho usekhulile. Hawu. Hayi. Hayi ugogo uyamthanda uNkulunkulu basabe ngakusho. Futhi ugogo ungumsonto. Leana aleni ugogo, she's there. Ngabe namanga thikhona la ngiphoqa khona mntanami. Ngizobe yangacelisa uNkulunkulu. Akukho la ngiphoqa khona. Angiphoqa ndawo kukhona this chapter ehliswa uNkulunkulu kuMoses ethi kuma yamaklozi alandela ngesandla sathi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. Ithi kwabaseFeso umncane ahlonipha umdala kanjalo nabadala bangabaculi labancane. Angaze ngizwe lutho ngokukhulu mina. Nokuthi ke wangihleba ngithi siyahletshwa bazalwane. Nokuthi nje uke wangihleba ugugu wathi hayi ngithi siyahletshwa bazalwane. Yazi ingane uyayizala endlini. Uyizala ingane endlini. Kodwa zizoba khona lezo ezizokuhleba. Ezinye zithi zikhohlwa ukuthi umkhulisile from la wambeka la. Azange ngikuqemishe undodazi kukwangiphoqanga futhi ngiyathemba ngala yakhona akayiphoqa mina ngoba phela abantu babheka la usuka khona. Uyabona njengoba mina ngumprofeti angiyenzi le visit unfortunately ukuthi ngihambe yekini uthi uyinikela bese ngiyabona ukuthi imuva lakhe hey ngifuna ukulungiswa bese ngibeka ngononina ipanela ngithi lo ufuna ukuthi ngisebenzise lesi sipanela ke lo uThozana ngasebenzisa isipanela Thozana ngasebenzisa isipanela esihlukile kulezi lesi sifuna ukuthi ushift kancane kusise phambili usivalo usivule ngoba ulalela izimo zakhe
ngalelo langa izimo mazivukile fanele ushift uvule, you open it a bit, it uba wide uzokwazi ukumelana nesimo sakhe. Khawuthokozana umkhenikhe uyambona umhle kanjani? Noma ngathi ngimisela le 1 to 2 eyinkomeni ngiyasavuma manje kahle kahle waseyinkomeni, kodwa nje wafika la eGoli ayizamkhalela. Ngabonga uNkulunkulu ukuthi ke ungizwile, wangizwa uMthozane. Mthozane wangizwa uNkulunkulu uMthozane. Angabazi ke ngomshado wenu bantwana bami. Uma ngabe umshado uwumshado ngoba uvela kuNkulunkulu, umshado wamakholwa owabizwa uNkulunkulu, nina njengabantu abakholwayo anidingi into eningi, idinga ukukholwa nje phela. Then manje nje ekholweni zonke izinto zenu zizohamba ngendlela e-right. Enye into ebalulekile ukuthi uma sikholwa asikholwe uNkulunkulu yena yedwa, singabi namanye amathemba siwabeke kwezinye indawo ngoba kuzosilimaza lokho. Kodwa mangasenzeki lapha kulawo mathemba bese sibona ukuthi umshado wethu awusebenzi. Kodwa uNkulunkulu uhlezi uNkulunkulu akalala kwese bafethu. Ngiyabonga kakhulu leli thuba engilitholile nje kwangisho ukuthi anginawo amazwi amaningi. Ngikhulula ngenhliziyo e-right ukuku kodwa ke umntwana uma ngabe unenkinga cha ngikhona ndodazi. Inkinga mayikhona kwangu bese ngikhomsesho mina ngikhona. And nakhona kwangu bese ngizongena ngisho ukuthi lokhu akuhambi lokhu. uNkulunkulu agcina nenzele umusa ngegama ngisho ukuthi ngamanye amagama ngama blessings yawathilisa. uNkulunkulu abe nani. Amen. Handing over the bride by Lady Bishop Tiko. Siyacela nithi nje kancane nje bafowethu nisukumise umama, nithi nje kancane nje. Sifuna ukuthi siqaphele nesikhathi.
egameni kaJesu ngiyelana nomama umama wakhe egameni kaJesu ngiyelana ngazali bami ebusuku ubishop bonke senior pastors program director ngiyabingelela kwayingcwele nangapho mama bonke esihlangene ngabo namhlanje ngiyabingelela umntana basekhaya egameni kaJesu akukho okuningi ngokuzelela ngilo muntu nje ovele abe straight wathi ahlale endabeni ngingathandi ukubambezela especially when isikhathi masingisibona ukuthi silimalile mawe uzokulethela umntanami uzokulethela umntanami very painful. And she away every it's not easy to let you go, but I had to let you go. And in Yazuti, uzothola la uzekhona uzizaleni zerayithi uze kumama one-wisdom usikazohlakaniphile uzoqhubeka kwakhe uzoqhubeka la mina ngigcine khona. And I know ukuthi uzoqhubeka ulo mntwana ngokuye mawe uzoletha nje just profile lo mntwana omncane i-Sunday school yethu from 6 years I think is a Christian ufike i-Christian ena 6 emncane nje umntwana omncane so ukhulela i-Sunday school yase-Christian until wayobhabhadiswa wafaka iduku until engena kusigaba sokuthi namhlanje usezoba umsisibezi. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane ngalo mntwana ngoba angizange ngimbone egela imikhulu ebandleni, angikaze ngambona eqophisana nami ngamagama, angikaze ngambona ugogo ibandla nangifakazela nani likhona la namba abakhokheli bakhe bakhona la, angikaze ngambona ugogo ethi mangithi gogo makwenze ukuthi ugogo angakwenzi. Ugogo she is the first child esontweni ozothi makuthiwa gogo makwenze ukuthi ugogo uzoba unamba 1. So mntanami ngiyathemba ngekuphoqa ibandla seChristian ngofika la BSc ibandla neorder ibandla nediscipline uzoqhubeka ngale discipline le uphuma nayo from Christian ulethe ngapha mawufika la qhubeka ngale discipline neorder ibandla nediscipline. So ungangiphoqeki mntanami ufike la wenza izinto mina engazange ngikufundise zona ukhenda uve ezandleni zikamamami ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzokusiza akupha amandla unganakho kunye gogo indaba isekholweni bashumayeli labakhona bashumayeli la indaba isekholweni uthi ngithanda ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Indaba nje isekholweni asikho emasontweni sifundile indaba isekholweni. Ingakho ngithi angithandi ukumosha isikhathi ngoba inkinga yami nalento yokuthi ngizofuna ukuveza amavisi and into engibizele la ukuthi ngizokhenda kuvo. So mntanami ngicela ubambelele ekholweni, ungasuki ekholweni, ungasuswa isonto nala uphuma khona uzange ususwa ubusonto. So ungasuswa isonto mawufika la bamba indaba kaNkulunkulu, bamba ukholwa, landisa ukholwa kwakho mawufika la ngoba uma ngabe wandisa ukholwa kwakho konke kuzokwenzeka. Khona izinto ezizongena ngapha ziphume ngapha ngoba wena ukholwa kwakho kwenze njani kwanje. So ngicela ukukhumula intambo mntanami. Ushobile Christian madoda phinde futhi ungobe
Siyabonga sana ake mthini yena.
huku Angel Ngobese siyavuma namhlanje uthi bayilunga loKristu umthando kaJesu Kristu izinsuku zonke zokuphila kwakho.
Siyababuleka abazali abanganayo, siyacela abaholi bakhuphule phezulu. Ngiyacela abazali, let's be mindful ngesikhathi kwikhulumo zami ezikhona ngiselele only 30 minutes ukuthi-ke ngiqede ngale problem engikuyo kwi-third session. Ngiyacela-ke ningibonelele ngokubambisana kanye nami. Woza-ke Pastor Zobhekesela. Ngiyabingelela program director Bishop Lathi Kabinamile to the founder Professor M.M. Shulala, First Lady Dr. N.F. Shawala, our Bishop Project, Pastor, our priest, elders, abavakashi bethu abasemakoti egameni likaJesu. Ukodwa engizokwenza abazalwane ngizohlala straight to the point ukuthi ngizobuka. Mamgobese, njengoba usula eBelievers in Christ, siyamukela usulilunga elisha eBelievers in Christ. Zizwele usekhaya sithanda. Ngiyazi ukuthi enhlizweni yakho kungenzeka ukuthi ufila njengoRuth, ukuthi uRuth uma ngabe ehamba nomamezala wakhe unawo ethi abajike ngoba abanye babo bashonile and angeke asakhona ukuthola abantwana. Kodwa uRuth wababhelela wathi lapho uyakhona ngiyakhona, lapho uyohlala khona nami ngiyohlala khona, abantu bakho bayoba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami. So siyamukela iBelievers in Christ sithandwa, uzizwe usekhaya, ukhululeke lokho kukwenza kanje osuka kilo nala ekhaya unganqeni ukwenza. Ungazizwele ngathi ulahliwe. Sonke sifike kanjalo sithandwa ngoba ngendlela ofike ngayo nathi ngifike ngayo. Ngangingaphetha ibandla lakhe Thukhanile ngabacela kanjalo. So nawe ngicela sithandwa. Well, fathers, siyacela-ke uze Mrs. Nohlahla Khanile. Ngicela nizohlala ngitshela umhlabeleli. Ngiyacela size nekhulu ezisheshayo ezilandelanayo. Word of fathers, Mrs. Nohlahla uzoqala, senior pastor Phumlani Langeni. Ngiyabingelela ebandleni ukuzithoba kakhulu ebandleni laseBelievers in Christ. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngimhloniphile. Amen. Ngibingelele umama nobaba wethu eChristian. Amen. Ngimhloniphile abaholi bonke ngokulandelana ney'khundla zabo. Amen. Bathandekayo, ngibingelela ibandla kaNkulunkulu azithengela lona ngegazi lakhe. Amen. Bathandekayo, ngokukhethekile ngibingelela abantabami. Amen. Bathandekayo, sikhulisile lapho kakhulu bazalwane. Namhlanje sizomnikezela nje, siyalile uyakwazi bonke. Ngabeka nje ukuthi thina singabakhokheli bakaGugu simkhulisile engumntwana, sihambile naye ibanga, simkhulisa as umntwana waseChristian ngaphansi kwethu. So namhlanje ngithanda ukusho ukuthi ibandla laseBelievers lizomthatha esesigabeni sokumama limhambise ebangeni lomama. Angithi mamkhalile ocebulehla lana officially so wala kulebandla. Siyakuthenya ngawe futhi siyathemba ukuthi uzomhambela uNkulunkulu. iBhayibheli liveza ukuthi
ensimini yase-Edeni u-Adamu wayeyedwa. uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba owesilisa ahambe yedwa, wamenzela umsizi. Sokufu namhlanje umsizi, wena uzophelelisa ivision kababa. Ubaba makathi indlela ithi east, wena uzothi baba masithi east sithathani sihlanganise nani, bese ayasho bese uthi awukhohlwanga konje ini, bese athi kaMapela mngani awuyisondeze. Amen bathandekayo, wena mawuphuma kulela khaya labaGomesi usurepresenta umndeni wakaGomesi, usurepresenta uGomesi uqobo, kusho ukuthi usumbatha yena. Mawuhamba noma ngabe uyakuphi, kufanele wazi ukuthi awukwazi ukuwisa isibongo sakaGomesi, awukwazi ukubekela phansi umndeni wakaGomesi. Ngalokho nami ngithanda ukuthi ngidede ngabi kude kakhulu, since bayasho ukuthi isikhathi sihambile kakhulu and nje siyelile, akusekho okuningi esingakusho. Siyathemba ukuthi uzohamba nalawo mandla, uzohamba ngaleyo ndlela esikuyale ngayo nangendlela esikufundise ngayo. Amen. Ngicela ukusithelelisa. One verse nje madoda bese ngiyaqhubeka. isikhathi siyabonga. Ngiyabingelela program director Bishop Mati wabaqhamu inkosi sisibonga ithuba nami ngiyezwela ukuthi ngizomana ku2 minutes. Siyabingelela Archbishop Professor Mshabalala, siyabingelela mama Dr. Mshabalala, Bishop Nkosi nomama siyabingelela amabishop wonke akhona kule ndawo, sibingelela namapastor akhona, omongameli abakhona bavamile, amapriest, ama-elder, sibingeleleke nebandla ukulasthikelana negazi. Mayibonge Nkosi. Babongo bese kunemzuzu emibili kuthiwe angizophelezela ngikuse lapha ya ekhabo Jesu eFatherland. Mayibonge Nkosi. Ngicela nje masishaya 2 minutes Bishop Uthandazo Tolubhele, incwadi yabase-Efesu chapter 5 uverse 28b. Umbhekele chapter 5 uverse 28b. Kukhona la iqala khona bese ethi khoma uyayela, la iqala khona uqale ngapha kukhoma bese sikhuluma nalo msangano. Chapter 5 verse 28 ifundeka kanje:
kwabaseFesu 5:38. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda 28b. Umbhekele chapter 5 verse 28b. Kukhona la iqala khona bese thoma uyayela la iqala khona uqale ngapho uthoma bese sikhuluma nalomzalwane. Chapter 5 verse 28 ifundeka kanje. kwabaseFesu 5:38. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Othanda umkakhe uzithanda yena. Mayibonke abongobese ufishane kakhulu kuba isikhathi lesivuma bese soke sithi ukungena la othanda umkakhe uzithanda yena ngoba lento kahle kahle umshado oqala uNkulunkulu uwenza esimeni yase-Eden. Ithi iBhayibheli indoda yalala. Bebona mawuqala ufunda le-chapter uqala lapho 25 kwehlanayo kuthiwa madoda thandana umkenu ungathi kubuyo inkosi noma njengoJesu ethanda ibandla. Wathanda kanjani-ke uJesu ibandla? uJesu wafa ukuze kuzalwe ibandla. Therefore indoda kubalulekile ukuthi ife ukuze kuvuswe unkosikazi wayo. Wafa u-Adamu ensimini yase-Eden ukuze kuvuswe owesifazane. Therefore asikwazi ukuhamba namadoda angafile ahamba nenyama kodwa kodibane uqala usedodikwazi ukugana. Ayibonge inkosi. Inkosi yomusibusi. Praise and worship. Praise and worship. Asumela ukubanda sithi uNkulunkulu.
church.